Igama nguphaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi intupha kudakwe yini ngingqole ebhuqabhuqimiza abafokazana ngotholodwa likamentshisi ethuluza ngihambi nalo ngifica insimini iqhamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadu ubhadwa ekhulule kumfuka bakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphupha inyoni ziphupha amehla namalaka mthombo gelizayo ungabonakala ukuthi kahle kahle lamanzi aqhamuka aphi ngoba kuyabonakala lapho ephumela khona. Zitha zami ziyaxolisa mase yibone kahle amandla asemazulwini ngithi ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina ngabe kuyadlalwa kinibingelele nje nakunyaka omusha ngithi nje happy new year lapho nikhona emakhaya kuwona wonke umuntu akube manje nake unyaka awuniphathe kahle uziyophela niphephe la nikhona mangisakhuluma ngokuphepha bafethu khonto engicela ukuyifundisa la uyabona makuzoba nomcimbi womuntu onamandla makuzoba nomcimbi umuntu onamandla amakhulu bude buduze nalo kuzoba nomcimbi khona kuvamise uma kunamandla engakwazi ukwalawula kuvamise ukuba khona ingozi makuthiwa nje kunomcimbi mhlambe kuhlangene abantu abanamandla elokhuzeni estadium mhlambe for instance let's say eMoses Mabhida ama chances wengozi ezizoba ku N3 from Maritzburg to Durban noma N2 noma ban surroundings maningi ngoba imimoya yonke isuke ishayisana ngale event esuke izoba khona noma ngalo mcimbi osuke uzoba khona noma kuthiwa kuzoba nomcimbi le koZulu mhlambe umcimbi wakaZulu noma umcimbi othinta indlunkulu noma yini uma kunemoya engalawuleki ama chances ukuthi kube khona sometimes ingozi around abaningi because khona imoya esikuyilwa ingafuni ukuthi leyo mcimbi ube successful. Uma wena nizoba nomsebenzi ekhaya kini kumele nibe moya munye because nenza umsebenzi anikho moya munye after lokho umsebenzi kunokuthi zilunge izinto sizovele zibophe kakhulu into leyo eyenzekalayo. So ngizikhulumela lezi ndaba ngizikhuluma ngoba kulo 2025 njengoba nginifisela unyaka omuhle kodwa asikhulumeni iqiniso ngo 2026 kuza ama local elections if I'm not mistaken kuza ama local elections. So njengoba kuza ama local elections kune possibility ukuthi ama candidates akhethwe this year mhlambe kuze kuvalwe ngoNovember or something kanje yabo kunaleyo possibility noma yinini makhona ofuna ukungena esikhundleni khona kumele ahlulwe agcine engangenanga noma yinini ohlulwayo nofuna ukuwina usebenzisa bonke ubuqhophololo ukuthi agcine ngenile njengoba ke kuzobe kubangelwa irunning eya 2026 this year vele imimoya abafethu izoshayisana kusho mina uKingBhaka nginikeza iwisdom bafethu eniyongivuma ngelinye ilanga hayi ukuthi ngihlolile hayi ukuthi qhamuke isigodlweni ngithi nje anginitshele nje this is like a general wisdom or general information I'm talking about here. Njengoba once kwaba khona ukubanga noma ukushayisana automatically igazi liyachitheka abantu baya affecteka imoya yanyuka unyaka ozoba muhle kwabanye ozoba mumbi kwabanye lo ngoba kuyabangwa kakhulukazi ukhumbule bafethu ukuthi indawo nendawo uqhamuka kuyona kunekhansela likuphethe noma kunenduna ekuphethe noma kunenkosi ekuphethe kodwa induna nazo namakhosi akhona amakhansela la kunenduna okusho ukuthi lokhu kwamakhansela kuyamthinta umuntu ngqo
uma ngabe ziya kuma local elections lapho kuthinteka abantu ngqo la uhlala ngakhona, izimpi izoba nkulu, kubangwa ikhundla nokuthi ubani ongenayo ubani ongafanele. Ama mayors la ekhona azozama zizame ziseka, kodwa siyacela bafethu ukuthi noma kwenzakalani akungabulawana, kodwa siyazi futhi ukuthi isimo esinje ngampela sibakhona isiphithiphithi. Ngithi angiyicacise nje lo bafethu ukuze kuthi noma lento yenzeka nazi ukuthi uKing Bhaka kodwa wake wabonisa la, ngiyabonisa bafethu lento ifana nawe ekhaya lakho. Uyabona ekhaya lakho mfethu ungabagxeka abantu osebenza nabo uthi abakufuni, kodwa mina mangakutshela iqiniso, uma ngabe ekhaya lakho abantu ozalwa nabo, nihlala nabo, niphila nabo, nixabene, nenzani lapho, nihlukanisa amadlozi phakathi, ngoba khona idlozi likuthandawo wengane lekhaya, khona lithanda umfowenu, khona lithanda loya. Uma ngabe nixabana amadlozi niwahlukanisa phakathi. Nithini? Nithi ngoba niyalwa shuthi amadlozi alekhaya awabe divided. Ukhumbule ikhaya lomuntu liyisigodlo somuntu. Ikhaya lomuntu liyindawo yomuntu la ekhuluma khona nabakuba abadala. Uma ngabe nixabene ekhaya shuthi abantu abadala nibahlukanisa phakathi noma nibathwalisa kanzima. Njengoba ke esigodlweni sakho ubahlukanise phakathi abantu abadala, mawusuye emsebenzini lo msindo okade niwenza ekhaya kini kuzosuka imimoya esuka lesigodlweni engabe yakuvikela, kodwa ngoba idiniwe, ngoba uhlukumeza umfowenu, uhlukumeza udade wenu, uhlukumeza ingane yakini, ihamba nawe lo moya. Uyokwenzana manje? Uyakongena kumuntu osebenza naye. Lento kade uyisho kini uthi nina lekhaya nilutho nje emsebenzini, khona umuntu ozofika kutshela ukuthi awilutho wena. Uzofika kutshela emsebenzini ngoba isuka phi inkinga? Isuka la ekhaya. Indlela ke yokuyisolva into enje yasekhaya kumele uphume inxiwa, sisho njalo thina ngokwakaZulu, phuma inxiwa wakho umuzi wakho, uye ubavakashela abakweni bese futhi uphinde ugijima uye kwakho. Kodwa mawusufike kwakho ke sewunomuzi wakho, zwana nonkosikazi, beke naphinda sewunomuzi wakho manje, usuthe ukuyibalekela ezakini sewukwakho, uthi uyafika kwakho futhi nonkosikazi awuzwani naye, senizokwenzani manje? Senizohlukanisa izingane enizalayo phakathi. Khona izingane izochema noma ezinye icheme nobaba. Ngoba yindaba, ngoba ubaba benoma ibambene ngehluthu ekamelweni, seniphazamisa izidalwa futhi ezilikhaya, senihlukanisa izingane phakathi. Utshela umkakho ukuthi useless, uzothi mawufika emsebenzini bakutshele bathi nawo useless. Utshela indoda yakho ukuthi ayilutho izanywa wena, uzothi mawuphumela kubangani bakho phandle bakutshele bathi awilutho. Lento eyenzeka lendlini ayiphendulwa lendlini ngokwemimoya, uyiphendula masuyobhekana nempilo ngaphandle. La ngaphandle mangabe nikhuluma niyabophelana inhliziyo, lezi inhliziyo izibophayo zizobopha ngaphandle mase kumele bakunikeze imali. Uzothi uvaliwe, kanti wena ubophe inhliziyo kulendlu hlala kuyona. Wena ubophela abantu ophila nabo nabantu obazalayo inhliziyo. Wena ubophela abantu bakweni inhliziyo. Nje ubophe inhliziyo kuzobopheka impilo yakho, ngoba spirituality sifunda inhliziyo. Ingakho nje kade ngikhula khona ingoma yayidumile ithi iyo lenhliziyo engonisayo, ayibulawe ayibhujiswe, indaba ibe senhliziyweni. Umbuzo wami uthi lapho ukhona, inhliziyo yakho ngabe ikhululekile yini? Inhliziyo yakho ngabe yazazi ukuthi ifunani? Inhliziyo yakho ngabe iyaxolela yini? Inhliziyo yakho ngabe iyabathanda nabantu bakwini? Inhliziyo yakho ngabe iyayithanda indoda yakho? Inhliziyo yakho ngabe iyayithanda yini ingane zakho? Inhliziyo yakho ngabe iyayifuna yini imali? Awukwazi ukufuna imali, kodwa bonke abantu engibabalile wena ubabophela inhliziyo, ngoba labantu engibabalayo ibona abaclose kuwena. Mzwane badlule emhlabeni abanye uyophoqeka ukuthi ubangcwabe.
ngizwane badlule emhlabeni wena yobusubabiza ngedlozi usubenzela imisebenzi bazokhululeka kanjani ingane kwethuna ningazange nikhululeke nisengapha kwethuna lamazwe ngwalethayo ngiwalethela kuwena mfethu ku2025 ukuba uma uqala unyaka abantu bebuyela emsebenzini abanye sebebuyelile already abanye badlala ipolitiki abanye badlala and abapolitiki ngicela bangisize ba understand igama elithi politiki. Once one understand ukuthi lisho ukuthini igama elithi politiki uyobe usu understand ipolitiki. Ipolitiki iyadlalwa ipolitiki. Ipolitiki it's like a game. Umehluko igame date. So when are you ready to play date? If when you are not ready to play date, you are not playing politics. Politics is a dirty game. This is what I'm saying. Kodwa noma yipi dirtiness oyenzayo, please don't kill. But mudlale ngomqondo udlale ka umqondo. Ipolitiki phela. Politiki baba, it goes hand in hand with the mind game. Ukuthi ngizokulimaza ngengqondo, ngizokushaya, ngizokucupha, ngizokukhahlela, ngizokukhipha, ngizomfaka lo, ngizomkhipha kusasa, ngizomsebenzisa lo, mase ngithonte ngifuna kuyena, ngizomkhahlela, ngizomfaka lo, ipolitiki it's all about dirty game. Ngizomcupha kanjani lo, ngizomgaxelisa kanjani, ngizomkhahlela kanjani, ngizombophisa kanjani, ngizomvalela kanjani amathuba. Politiki it's a dirty game. So mawukuyipolitiki baba ngezi ngama feelings ipolitiki leya ngezi ngama feelings baba izokushaya ilahle phansi ipolitiki leya mawukuyipolitiki baba ukhumbule ungalahla umndeni wakho ngepolitiki ngoba izokushaya ukhumbule umndeni wakho ipolitiki leya the dirty game. Ipolitiki kuvuka imoya yabantu abafa befola ipolitiki nabo ivuke basupport lo abafuna ukumsupporta noma eneqiniso noma engenalo isebenza ngama spirit abantu abafela igamini ipolitiki. Umuntu ufuna wazi ukuthi udlala ipolitiki azi ukuthi ama spirit ashona athintwa nini, azi ukuthi wena ubuclever ubudlala nini. Ingakho ipolitiki mina ngifuna ukuthi ngithi khona namanga khona neqiniso kuya ngokuthi igame yakho uyidlala kanjani. Game yakho uyidlala kanjani, unayo ni spiritual support to support you with the game because le game uyidlala is dangerous. Shameni ukungibhaka ngenkunzi emhlabeni. Kodwa nje bese ngikhulumayo bafethu, ngiyacela bafethu noma ngewona ama politicians ku 2025 azini ukuthi unyaka ojulile ngoba 2026 ziya kuma local elections. Shothi ama selections nama candidates kulo nyaka yaqala ayadudulana. Mayedudulana isimo semimoya sophithizela. Masiphithizela unyaka ngeke uzube muhle. Kuyaphithizela. Unigcine le video ngoba ngelinye ilanga babeyikhuphula abantu bethi ngibhaka wayibeka yazwakala lento. Ngeke ngilonqama mangashem ngithi hayi mhlawumbe ngisesigodlweni mhlawumbe ngisedameni cha no. Ipolitiki njengamanje kuziya kuma selections. Sekuma selections. Umndeni wakho manje uhloniphe. Mawuyi politician ngempela. Qinisekisa ukuthi wena nomfazi wakho you are getting along ukuze unintshontshe idlozi lomfazi likusupport. Kodwa uyabona mawuzokhalisa umama ngalesikhathi samanje sipolitiki hawu senkingeni. Msupport umfazi ukuze izitha zingangeni ngomfazi wakho. Uma umfazi if a politician akayisupport indoda ukuze izitha zingangeni ngendoda. Ngoba kujulile manje. Ibhola lila shubi lo nyaka kufana neminye iminyaka. Sicede futhi ngoba sibonge bandla kuyiphathi mandla ngoba khona enye into enke ngayizwa nawo futhi hayi ukuthi mhlawumbe ngithi ngithole esigodlweni cha nje ngike ngayizwa le ikhulunywa ukuthi kunento ethi kufuna kuhambe kugcine kuvalwa ukuthi amasiko ethu siwenze ngendlela for instead ukugaya izulu funa kugcine umuntu omnyama engasavumelekile ukugaya izulu kodwa umthetho ke wondlebe ezikhali ilanga abafuna ngelinye ilanga ukwenza lo umthetho kube ukuthi mawuzogaya izulu ufuna uthola ilicense yokugaya utshwala besizulu
into yakhona leyo into kodwa esaxoxelwa phansi ngithi anginihinte ukuthi kuzohamba kambe kugcine kuphazamiseka usiko lethu ngenxa sometimes yini yepolitiki. Siyacela ke abantu abaphambili kupolitiki akuba abantu abamnyama. Abantu abamnyama baqinisekisa ukuthi abalawulwa ngoba asifuni ngelinye ilanga ku-affecteke usiko lethu ngenxa ukuthi abantu esibathembayo abamnyama esibabeka phambili baya overpower. Kodwa siyakhulunyelwa phansi leyo ukuthi utshwala besizulu kumele mawuzobenza ube nelicense. Isakhulunyelwa phansi ayikakakhulu nedlangalaleni bazongifakazela abasemaparlamente ngokuhlukahlukana nabakade bayiqala ipolitiki izingeni eliphezulu bazongifakazela into ekhulunyelwa phansi leyo. Kodwa ngithini badakiwe. Qalela ukusebenza manje edamini lamakhanda amadoda kusukela kusasa nje njengoba kuyi-Saturdays yakhona. Ngiphinde ngibonge ngicela ukubonga mina kangifihli mina ngicela ukubonga lo mculi kaMaskandi lo igcokamelisha. Yazi ayiwazi wahamba ulinanga umuntu madoda ayiwazi wahamba ulinanga umuntu awuhambuli lihambule igcokamelisha. Uyabona nje namanje lihlukanise unyaka lithela uhlukanisa unyaka. Ngangishilo kodwa ngathi leyansizwe nayo uNkulunkulu omkhulu liyawuhlukanisa unyaka within a space of from umhla ka1 umhla ka4. Buka into zakhe zihlelwa kanjani. Umhla ka4 une event enkulu lapha eMdletsheni and into zakhe yena uyaplan uNkulunkulu yamfana uyamhlelela. Hayi inkunzi leya ngoba uma ubheka izinga lomcimbi elizobe likuwona uhlobo lwestage baba is close to 1 million. Ihlobo lama marquees and ibhlungu lento ngoba kumina ngikhule uhulumeni kwazi ukusupporta izinto ezibonakalayo ukuthi like ziyayinyusa iprovince. Kodwa kubhlungu uma ngempela uhulumeni izinto ezinyusa iprovince ezongayisupport umuntu esaphila engathi imali yakhe. Uhulumeni nalezi zinto zokuqhatha abahleli bemcimbi nama artist niqhatha abahleli bemcimbi nabantu uhulumeni ukuthi nithi nizoyisponsor event kuqashwa abaculi bese ningakhokhi on time nikeze umhlelo womcimbi nika abaculi bese eyathuka umhlelo womcimbi. Hulumeni please bhekani leyo nto sikhona so zikhuluma izinto angakatalabi ke la angakagadli but uhulumeni la ngiyogadla khona uyinyela ithende njengenkomo ngukho ngibhaka abangibizi king for nothing. Okwamanje ngisathoshlight ngithi uhulumeni kunezinto okumele uzimele uma uvumile ukuthi uzosponsorisha artist at least in a period of 1 month akube sekukhokhiwe ngoba labaculi abasuke beyoperform basuke nabo sebeyitshelile psychological ukuthi bazohola bakhave emzini yoyise abayakhayo. Uma kuphela 6 months kuphela unyaka kucaca uhulumeni wenzani i-wrong lot. Angiphathi makuthuzo ngaxhasi. Ngisafuna ukubheka ukuthi kulo yamcimbi wegcokama omkhulu kangaka uhulumeni ngabe ikhona yini contribution ayifakile noma bazohamba nje nabo bafuna ukuyothatha ishine mahala bengacontributanga entweni yengane. Ngisafuna ukuyibuka uma ukuthi uhulumeni angafake lutho. Hayi uhulumeni ngiyabuya fuck off unyanya mawuthanda ngenhlanhla mina ngile nhlobo engenzeki lutho fuka amakhanda indlonto namakhanda amabili lesithathe nkosazana. Yabo uma singazikhuluma thina sizothini ngoba kufanele kudlalwe ipolitiki kuze kuaffecteke abantu abamsulwa. Manje ipolitiki idlalwa kuze kugaxela abantu engamele bagaxele, kugaxela umphakathi, kugaxela abasebenzi, kugaxela ama-artists, kugaxele wonke umuntu by mistake. Kusilibelweni kudlala ipolitiki nje, kudlala ipolitiki. Monge-understand ipolitiki baba, hlala nabantu aba-understand ukuthi yini ipolitiki. Mina ngibabonile abantu mina. Umuntu eqhatha ipolitiki ukukhuluma ukuthi hayi sengikhulumile sengizwile ngibeke a valid point. Ipolitiki baba is not about that. Ipolitiki isho ukuthi wena yourself, how do you maneuver wena yourself to get what you wanna get? How? Politiki ke leyo baba. Politiki umaneuver kanjani? Wonke umuntu they can talk. Wonke umuntu isikhathi abantu bane platform manje, kodwa they don't know how to maneuver.
Politiki usetshenziswa baba kusabonakala ipotential kuwena. Makufika nepotential ngaphezulu kwakho bakushaya phansi kuhanjwa nalo sengaphezulu kwakho because uhlulekile ukusebenzisa ubuwena ukuthi ufike la ufuna ukufika khona. Thank you so much. Number yami 0798130260. Thank you. 0798130260. Love you all.